manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus manzozo. Izingane zase-KZN khona ezofunda namhlanje zingenakudla eswini. Kubingelela lapha ngamukele imbulo emakhaya kuSimanzozo ukuthola khona indaba zamaskandi. Imbulo emakhaya ke emva kokuthi kuvele indaba zokuthi khona abantu abangavuselelwanga noma bangakhokheliwe laba abadistributor noma baphakela ukudla ezikoleni. Sekuvele ngempela ukuthi khona izikole ekuzothi osukwini namhlanje izingane zakhona zingadli ngempela njengoba ukudla kuzobe ngadistributiwe noma ngalethiwe ezikoleni. Lo omele i-Action SA la eKZN uyasho ngempela ukuthi ibuhlungu lento eyenziwe eGNU ukuthi sebehlula nje ukukhokhela lezi contract ngoba uthi kade lo cash ukuthi abantu abakhokhele ukuze ingaphazamiseki ukudla kwezingane esikoleni. Buye emakhaya ngabe uyibona kanjani le ndaba le? Ahlangane e-comment section sizwe uvo lakho. Siyabonga. Yazi yabuhlungu indaba yokuthi kusasa ngomsombuluko 26 August kunezingane KwaZulu-Natal engezidle ezikoleni ngenxa kahulumeni ongenandaba nomuntu omnyama nomuntu ohlwempu. I wonder ukuthi these leaders asesishayamthetho, the cabinet, the GNU, the members of the legislature baku-understand yini, bakuqonda yini ukuthi esikoleni ungadlile kusho ukuthini engayenza kithi. Kade ngikhala ngokuthi izingane ngezidle ngenxa yokungakhokhelwa kwosonkontileka abasupply ukudla ezikoleni. Manje kubuhlungu ukuthola information yokuthi kusasa kunezikole engeke zidle ikakhulukazi lapha koMgungundlovu, koMlazi, South Coast nakwezinye indawo because suppliers are struggling ngenxa non-payment. Where is our government? Where is GNU? Where is this GNU kanti? Kwenzakalani GNU?